Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando okubingelelayo ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu ngothanda sinikeze lona lubanzi, lujulile, futhi luphakeme. Luyisimangaliso uthando uNkulunkulu asithanda ngalo. Ukuthi nje usakwazi ukuthi uzwe izwi likaNkulunkulu ungahlukumezeki, kukhona uma kutholakala ukuthi ulalela inkonzo uhlukunyezwe. Into ebuhlungu sibuye sihlukumezane sodwa. Athi omunye ngoba ulalela omunye umfundisi, noma umfundisi ongekona webandla lakithi bese uyahlukunyezwa. Bakithi asidluleni kobandla lakithi. Asidluleni kobandla lami. Ke sibuka uNkulunkulu ngoba sifunda izwi lakhe, kusekhaya lezwi la. Ngiyabadabukela abantu abahlukumeza abantu ngokulalela inkonzo yasekhaya lezwi, ngoba asishumayeli ububandla la. Asishumayeli ibandla lami la. Sishumayeli izwi likaNkulunkulu eliseBhayibhelini esiliphatha sonke. Ngakho-ke ngiyafisa ukuthi singahlukumezani, ngoba maye kuloyo ohlukumeza umntwana kaNkulunkulu ngenxa yezwi likaNkulunkulu. Khona abahlukunyezela ukuthi bathi uJesu Kristu inkosi, ngoba nakho uJesu Kristu ushiwo ubaba uNsibande, niqhumaphi nina lapho? Hambe nithathe iziqubulo ezingenamsebenzi. Ngiyadabuka. Ngoba kusho ukuthi sekuwena ohlukumeza abantwana bakaNkulunkulu. Usuwenza exactly inkonzo eyenziwa uSawuli engakaphenduki ehlukumeza ibandla. Bazalwane, la ekhaya senza into esezweni. Noma yini ongibona ngiyenza ungibuze ukuthi kuphi esezweni ngokutshela. Uma sengenza into engekho ezweni ngihluleka ukukutshela ngophulile, yobungisizile ngoba mhlambe ngenza nje ngithi kusezweni kanti akukho. So ngamanye amagama bazalwane, masibeni abantu bokubonisa umhlambi kaNkulunkulu ukuthi weluswa kanjani. Singalikhumbula leli zwi izenzo 20. Ngathi ngiya kwenye indawo bengayiqondile namhlanje. Izenzo 20 verse 28. Ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kuwo uMoya oNgcwele, ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu azuzele lona ngegazi lakhe. So sidinga uziqaphela sonke la ekhaya lezwi. Sonke la ekhaya lezwi sinezwi emhlambeni kaNkulunkulu. Ngamanye amagama, uma ungibona ngenza into engekho ezwini, noma senginifunza uphoyizeni, unelungelo lokuthi ungitshele. Lithi verse 20, ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kuwo uMoya oNgcwele, ukuba nibe ngababonisi bokwalusa. Sokusho ukuthi ibandla lonke fanele lingibonise ukuthi ngiwelusa kanjani umhlambi wasekhaya lezwi. Ngoba ekhaya lezwi sinabefundisi abaningi. Ekhaya lezwi sinamabandla ahlukeneyo amaningi. So ekhaya lezwi sonke singababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu azuzele lona ngegazi lakhe. So ungangisabi, ngoba nami ngidinga ukuboniswa. Nami ngidinga ukutuba umzimba wami kuba ngathi sengishumayeza abanye bese ngilahlelwa ngaphandle. Ningangivumeli ngesihogweni, ngoba ngeke ngiye ngedwa ngoyana nonke uma nina ningasangibonisi mangiphuma endleleni. Ngakho-ke ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kuwo uMoya oNgcwele. Umhlambi asibeke kuwo uMoya oNgcwele, amabandla esikuwona sonke ngokuhlukana kwawo. La ekhaya lezwi akulona ibandla elilodwa. Nami ngiqhamuka ebandleni okuthiwa kusentabeni indlu kaJehova kuyabonelela. Omunye uqhamuka e-African Gospel, omunye uqhamuka e-Faith, omunye uqhamuka lapha nalapha. Ningixolele ngasawabali onke maningi. So ekhaya lezwi sihlangene, asisusi ikhaya lakho owondliwa kulo nokukhuliswa kulo nalelo khaya lakho okuyilona elikunakile, but sihlangene ngezwi likaNkulunkulu.
Ngakho-ke ngiyakunika mina ilungelo lokuthi ngiyacela uziqaphele nami ungiqaphele, ngoba sibekiwe kulo mhlambi wasekhaya lezwi sibe sinamabandla ethu siphuma kuwona, hhayi ngoba siphumile, ngisho ukuthi esiqhamuka kuwona, esiwarepresentile. Ngakho-ke masibe ngababonisi bokwaluswa kwebandla likaNkulunkulu azizuzele lona ngomoya wakhe ongcwele. Ilokho engikucelayo bangcwele, asiqhubeke. Bengaqondile ukuzala, angikazi-ke, kodwa uNkulunkulu ngomoya wakhe oyingcwele uyazi ukuthi yindaba ngikhulume leyo nto. Engikucelayo mhlawumbe njengamanje singakwenza ukuthi siguqe ngamadolo, sikhuleke simcele uNkulunkulu wethu abe kanye nathi. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, dwalala phakade phondo lwensindiso yethu. Egameni lendodana yothando lwakho uJesu Kristu waseNazaretha, sibonga lawa amazwi sesiwazwile ngoba nawo aphuma ezwini lakho. Sikhulekela le nkonzo-ke Nkosi, busise, ube kanye nathi, uvule iy'ndlebe zethu zikamoya, sizwe lokho umoya afisa ukukukhuluma nathi. Sikwenze, silenze izwi, ngoba usithembisile Nkosi ukuthi masilenze izwi uzosithanda, nobaba uzosithanda, nizoza nihlale kithi bese niyazibonakalisa. Siyafisa Nkosi ukuthi uzibonakalise. Siyafisa Nkosi, njengoba uhamba nathi ungasilahli, hlala unathi njalo kuze kube usuku lokugcina singene ezulwini ngamasango. Busisa Nkosi lona loyo. Kuyathobeka ngabazalwane unginikeze bona ekhaya lezwi. Kuyathobeka Nkosi, ngiwubani mina ngoba bangifanele, hhayi ngoba bengabami bangabakho, kodwa uyakhuluma Nkosi ngomlomo wami. Ngiyini, ngiwubani? Nkulunkulu wami, ngingcwelise, ungihlanze. Nkulunkulu wami, kube into ephuma emlonyeni kube ledingwa uwena. Ngisize Nkosi, ngikhuthalele kuba ngibe yisisebenzi, ngiziveze ngithembekile kuwe, isisebenzi esingena amahloni esiqondisa kahle izwi. Nkosi, la ufisa ukuya khona, ngikhona, ngiyimbongolo gibela. Ngiyacela Nkosi, busisa-ke lona loyo lalele nkonzo, zambule ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Bangcwele, ngiyacela-ke siqhubeke sifunde abaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 16 kuya ku-22, umgogodla wezwi leli esilokhu sihlezi kulona. Kufundeka-ke kanje: thokozani njalo, khulekani ningaphezi. Kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya, ningakudeleli uprofeta. Vivinyani konke, nibambisise okuhle, dedani kukho konke okubonakala kukubi. Sifunde abaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 16 kuya ku-22. Siyakhumbula-ke ukuthi masuka la siya kumaHubo 103 verse 2, mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Bazalwana, singakhohlwa, abanye bethu basinde ey'ngozini zemoto, abanye bethu basinde ey'ngozini zey'gebengu, abanye bethu basinde ezifweni ezibulalayo. Ziningi izinto esisinde kuzona. Ngakho masimbonge uNkulunkulu, ngakho masingakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa. Singenile la kungangenwa khona, kodwa sakwazi ukuphuma singenamyoco. Awu, kodwa uNkulunkulu wethu uyakuthanda, uyangithanda, uyasithanda sonke. Senzile izinto ezimbi esinamahloni ngazo, kodwa uNkulunkulu wethu wasithethelela, wasihlanza. Uma siza kuye sizivuma izono zethu. Akekho onelungelo lokuphakama ngobubi bakhe, ngoba umusa kaNkulunkulu ukuthi sila asenzanga ngokuhlakanipha, asenzanga ngokwenza. Cha, umusa kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyazikhethela, afisa ukubakhetha, azikhombele, afisa ukumkhomba. Thina okwethu ukuthi sithi Nkosi, yenza lokho ofisa ukwenza ngami. Nkosi, yiba ibumba. Nkosi, ngiyibumbe esandleni sakho. Bumba lento ofisa ukuyibumba. uNkulunkulu kuzosisiza makunjalo.
Ngiyafisa ke sithi ukuvakashela ivesi esigcine ngalizolo amaHebheru chapter 10. Siqale lapho verse 22. Othi masondele ngenhliziyo eqinisileyo ngokwethemba okupheleleyo. Bazalwane, sizongena ngethemba ezulwini. Phela ukukholwa makuchazwa lapha kumaHebheru 11 verse 1 kunguqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Qiniseka ngoNkulunkulu odala izulu nomhlaba. Qiniseka ngoJesu Kristu owehla wafa ngenxa yethu ngosuku lwesithathu wavuka. Qiniseka ngomoya wakhe ongcwele. Umoya wakhe ahlala uNkulunkulu nendodana bahlala kithi ngomoya ongcwele. Qiniseka. Ukukholwa kunguqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Kuyiqiniso ngezinto ezibonwayo. Kuyiqiniso ukukholwa ngezinto ezibonwayo. Siyayibona imisebenzi kaNkulunkulu, yikho sithi masimbonge uNkulunkulu singakhohlwa imisebenzi yakhe emihle yomusa. So ukukholwa kuyiqiniso ngezinto ezibonwayo ezenziwe uNkulunkulu esingamboni kodwa esimethembayo. Athu verse 6, ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Kusho ukuthi ngaphandle kokumethemba akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Ngoba uzayo kuNkulunkulu umelwe ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzo walabo abamfunayo. Ngoba namadimoni ayakholwa azathuthumele. Ayakholwa athuthumele. Kodwa thina asibe nokukholwa okunezenzo. Sibuyele kuverse 22 amaHebheru 10. Bengisabuka uverse 6 noverse 1 amaHebheru 11. Masondeleke ngenhliziyo eqinisileyo ngokwethemba okupheleleyo. Sizongena ngethemba ezulwini. Ithemba lethu linguJesu uqobo lwakhe. Size sashaywa uphawu ngomoya ongcwele. Isho njalo izwi likaNkulunkulu. Sishaywe uphawu ngomoya ongcwele. Makushaywa-ke uphawu akusho lokho kusho isizulu ukuthi impahla, inkomo, zishaya uphawu. Cha, isil sivalelwe ngomoya ongcwele. Asithembisile uJesu ukuthi uzohlala kithi kuze kube phakade. John 14 verse 16. So-ke sibekwe uphawu, sivalelwe. Ngamanye amagama ilento yokuthi athi uPawulu akumina ophilayo, uKristu ophila kimi. Nokuphila engikuphilayo kaloku ngikuphila ngokukholwa egameni lakhe. So thina sifihliwe. Kolose 3 verse 3, uma nafa noKristu, ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Ngiyafisa abazalwane umuntu ahlale ethembeni. Ahlale ethembeni. uNkulunkulu uyayazi imizamo yakho. uNkulunkulu uyayazi imisebenzi yakho. uNkulunkulu uyazi lapho uhluleka khona. Kodwa kungumusa wakhe ukuthi singene ezulwini. Kungumusa wakhe ukuthi singaqhoshelani omunye azibone engcono kunomunye, noma omunye azibone engcwele. Akekho ngcwele kuNkulunkulu. Sho njalo uJobe. Akekho ngcwele kuNkulunkulu. So kungumusa ukuthi sizongena ezulwini. Kuyithemba. Ngoba liyasho lapha kuba seRoma chapter 8. Ngicabanga ukuthi moqala ku27, 28 and 29 noma u30. Singcwelisiwe, uyasingcwelisa uNkulunkulu. Yingakho ngithi uyayibona imizamo yakho. Uyakubona ukuhluleka kwakho. Kodwa musuvela uyekelele nje uwone ngamabomu ngoba usekho umnikelo ngesono. Zama, sebenza, yilwa, yenza inkonzo. uNkulunkulu uzokuhlangabeza phakathi. Ngakho-ke masondele ngenhliziyo eqinisileyo ngokwethemba okupheleleyo kokukholwa. Zifafaziwe inhliziyo zethu kungasekho valo lokubi. Kusho ukuthini zifafaziwe? Sivumile izono zethu. Ngeke uzikhumbule zonke. Kodwa sizwile izolo noma inini la sifunde khona kuMika ukuthi uziphonsa olwandle lokukhohlwa uNkulunkulu izono zomuntu. Lapha kuMika chapter 7 qala ku18 ya ku20. Uzithatha ziphonsa olwandle lokukhohlwa yena ukuze kube njani? Angasikhumbuleli amacala ethu. Ngoba akasivuzi njengokona kwethu. Akasiphathi njengezono njengokwenza kwethu. Ngakho-ke masondele ngenhliziyo eqinisileyo ngokwethemba okupheleleyo kokukholwa. Zifafaziwe inhliziyo zethu kungasekho valo lokubi. Umzimba wethu ugeziwe ngamanzi aqebileyo. Awuzuhlala usonga izandla ungavumi izono bese uthemba ukuthi uzongena ezulwini. Asambeni siyogeza abazalwane.
Masigezeni, uNkulunkulu usibekela indlela lapha ekhaya lezwe ilula ngendlela emangalisayo. Kuba usithembisile ukuthi uma uqala ubhala phansi izono zakho, usune-date yokukhuluma, usuthethelelwe. Uma lolo suku lungafiki, uzokwenzela umusa ungene ezulwini. Kodwa uma lolo suku lufika, khuluma konke, khuluma ungafihli lutho, ngoba uNkulunkulu uyakuthanda. Ngakho-ke umzimba wethu mawugezwe ngamanzi acwebileyo, masibambisise isivumo sethemba lethu, singagxeki ngokuba ukholekile lowo owethembisayo. Siqaphelane bangcwele, ukuze kuvuswe uthando nemisebenzi emihle. Singakuyeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye, kepha masivuselelane kakhulu njengokuba usuku lusondela. Ngiyacela siguqe sithandaze. Baba ungcwele, Baba ulungile, siyabonga egameni lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Nibe nentambama enhle nonke ekhaya lezwi. uJesu Kristu inkosi.